Welcome to Pirates Fans TV. We just beat Devon City 2-1. Almost Babu Chuacha to analyze the game. Please don't forget to subscribe to the channel Mapagania. Babu Chuacha. Yes, subscribe. Yes, subscribe your channel. Usambonga paka, sambonga pagania, sanbonga pagania, sanebonga, ngemi sebenzini, usanbonga paka, sanbonga pagania, usanbonga pagania, sanebonga, ngemi sebenzini. Baba, mihle imisebenzi Orlando Pirates Football Club. That's why I say thank you. This is a start as MTN 8. Uma sizobamba MTN 8 kumele siwine esigodini. Kumele siwine esigodini ukuze zonke into sihambe kahle. Okokuqala nje ngibonge isupport player number 12. Player number 12 is there always playing a big role. Noba sokunzima iyakwazi ukuma uplayer number 12 adlale role yakhe babuye bafana espiritini benze izinto sibe right. Yes, ama citizen kulezi nsuku kwangazi ukuthi asefuna siwabheke ngamanyamelo singasalivala manje linye ilihlo sibheke ngo1 eye no. Ama citizens sokumele sibheke ngawo 2 eyes siwabhekisise. Ya afika afuna ukusimoshela ubumnandi la season. Kumele celebrate i-betway. Asibamba ngogovane la saphuma ngedraw. Namhlanje afuna ukusisa emapenaltini asiphusha little by bit ukuthi siyongena emapenaltini. Yes siyabahlonipha ngoba siyazi banabo mama champions weNedbank, but legiya abaqhamuke ngalo mabezodlala nathi istandard sabo asifananga negame yabo abavule ngayo bedlana isikhukhuni. Namhlanje igame was a tough time. Futhi ke bebebonakala ukuthi abathorishanga bayalo. Kodwa ke ngizokubonga spirit abadlali bethu ababuye ngaso sengijabulisile. Ngibabonga bonke ngokulingana. Ngimbonge no coach to give amadlali abanye ichance. iPirates is a one team. Ama players wethu kumele athole ichance wonke. Akumele ke thina balandeli siba divide. Thina kumele sibaseke ebunzimeni. Phinde futhi ngibacela abalandeli bePirates ngokukhulu ukuzithoba ukuthi abadlali abafana nabo Mbuthuma asibapheni chance sibaseke sibasupport. Nabo abantu bayadinga ukwesekwa, bayadinga uthando isipha lona abanye abadlali. Akusamele abadlali bePirates siba criticize. Esimena ababhekene naso njengamanje sobanzima kakhulu ngoba imidlalo esoba nayo njeka siyiqalile eminingi kakhulu. Enye yama chance lesizibekela yona eminye imidlalo eminingi. Kwa njengamanje sesibheka ukuthi imidlalo esizodlala uzoba home and away. Yeah. Bese ke kuye kufinal. Sho ukuthi kuzoba nzima kakhulu ke manginjalo. Kuyadinga ukuthi abadlali bethu sibaseke ngokulingana. Siyazi ukuthi abafowethu nodadewethu banama favorite players wabo, but when it's coming to Orlando Pirates Football Club, let's try all means ukuthi sibe ama true supporters ukuthi brand yethu siyayithanda, of which any player elisayinwe kwa Pirates kumele lithole uthando lwethu without ukubajaja. Let's give them a support. Mangisho kanjalo ngifuna ukuthi ke Pirates TV bafowethu siyayibonga imisebenzi yenu mihle bafowethu. uNkulunkulu anibusise niqhubekene phambili. Cashe kwanzima kakhulu bengitshela ukuthi hayi le Durban City engayibona ilunywa isikhukhuni cha sihlafuna kakhulu ke thina la esigodini. Hayona ubunzima siphile kodwa ke anyway that is a football. Ekugcinene ibhola kumele libe mnandi. Engikubonile ukuthi bafike baye enjoya isigodi babazi vele ukuthi bazocindezela uplayer number 12 and 2 player number 12 wenze sure ukuthi noma bangathi bazama kanjani cha kuma penalty ngeke siye kuba sigcine sesimasonke stadium sokushiya ingoma. Hayi wabonakala ukuthi cha lona igoli lizongena full forced ngeke sizwe ngabo. Ngithi ke ngokusho kwami kanjalo ngithi what's a pirate Always a pirate. always mabhakaniya yahla mnyama